bamgcobe ngale yanto leya abayibona lapha noma something similar to le ababeyibone khona lapha uthi the way ababemgcobe ngakhona. And ke yena ngokwakhe akacabanga ukuthi mhlambe kunento ethize abayenzayo uNombayo umgodi lapha eceleni. Moyazi Sydney kunamadamu amakhulu eSydney amabili. Kunedamu elikhulu elilapha ngaku Enbani mobuya eThekwini elilapho nje, mase kuba khona eliphambili mawubheka khona lapha ngase ngombhoqo lo ushona le ungathi uyakhona ngasemjondolo kunelihlaza tshwele lapha phakathi nendawo elingathi kwakuyimayi yamakumbi wamatshe okushona phansi. Bathi siseceleni kwendawo ecishe final ziphoswe kulomgodi, uthi ziphoswe kulomgodi uyabuka yena lo olapha usebekiwe into la ukuthi engamemezi and uboshwe ngemumva kanje. Kuphoswe lamasaka lawa kulomgodi kahle kahle la mangichazela nje mbukeli ngoqhubeka nodaba lesiyana isithwale saziwayo vele samandiya lesi esenziwa lapha iprocess lenziwa lapha, kodwa ngeke ngene kusona manje until ngiyiqeda udaba mase ngiyakuthola ukuthi isithwale kahle esivelaphi ngoba ngiyasazi futhi siyaziwa siuhlelo ukuthi futhi nawe mbukele ekhaya uyayazi le ndaba ukuthi mhlawumbe uyazi ngenye indlela le process engikhuluma ngayo noma lesi sithwale engikhuluma ngaso. Uthi waqala kahle ngolimi mesho uthi nje kwaqalwa ngolimi ulimi lakhe lathi mase likhishwa uthi ngangiqala ukubona into ezihluka nje ephila lo muntu lo base bembeka isandla la phezulu kwekhanda base belihlanganisa nolimi mase bamshaya isipikili esisikhulu nje impela lezi ipikili lezi engathi ongazi noma ubani inji nabangaka. Sikubingelele mbukeli weNsakazo TV1 nawe emlaleli nje wezinhlelo zonke ze-TV yabaphambili Insakazo TV1. Mbukeli ke siyabonga kakhulu ke ukuthi ke uhlale nathi kulolu hlelo seliqala njengamanje le Tell Your Story. Mawukuthi ke umusha kule channel siyacela ukuthi usubscribe siyacela futhi ulike uyishare futhi le video. Tell Your Story ke siyazi ukuthi ngisuke ngiza nendaba ethize noma ke ngisuke ngithunyiwe ngumbukeli weNsakazo TV1 ukuthi ngizomthulela udaba oluthize kunina sizwe sonke saseNingizimu Afrika ukuthi ke nike niphumele noma nizame ukumsiza ekutheni ke lolu daba engalumisa kanjani. Ola namhlanje ke lude nje kakhulu lokho ngizokusho nje ngeke ngikufihle mhlawumbe nje ivideo izobe kabili mhlawumbe futhi ke sikwazi ukuqeda kwivideo eyodwa. Lolu daba ke lubucayi futhi ke umbukeli ubethanda impela ukwazi ukuthi elithule yena inkinga ke i-distance esinayo nanokuthi ke umuntu obhizi ematasa, kodwa ke lento yamhlupha futhi ke nawo uqobo lakhe uyafisa ukuthi ke abantu ke bemtshele noma bembonise kulolu daba abhekene nalo ukuthi engenza njani. Lolu kuli-sensitive kakhulu if umuntu we-race kukhona ke ama-race athize ochema nawo noma othinta yakhona kuma-beliefs athize abanye abantu abangabona bezulu noma ke abangebona ke ama-Afrika. Kodwa ke la engizokhuluma la udaba engizokhuluma namhlanje luthinta kakhulu ama-race ahlukahlukene nezinkolelo nezindaba azenzayo makuthiwa khona umuntu odlulile emhlabeni. Umfowethu ngizoqala nje la udaba lakhe njengoba ngisho ukuthi liwudo, kodwa ngizame ngayo yonke indlela ukuthi ngilidonse kuye ngale ndlela ukuthi mengifuna ukulichaza la nili-understand lisuke ekuqaleni ukuthi kuze kufike la udaba lakhe elikhona njengamanje kwakwenze njani, kwenzakalani. Ngizoyiqala nje emumva. Umfowethu uhlala lapha ke endaweni yase Sydney. If wazi ke indawo yase Sydney nje indawo nje le lapha ngako Paddock mawugudla nje inkulu kakhulu kweSydney ihlukene khona uClare Street khona obani khona kanjani. Kodwa umfowethu kahle ngokuhlala uthenja ke kufihle lokho uhlala endaweni yalapha eMjondolo ekuthiwa iSebasuthwini noma ikuphi lapha. I think a few weeks back bihlaselwe imililo leyo ndawo nje leyo lapha nje mawugudla iPaddock uqeda kwelumngeni. Umfowethu uresign uhlala lapho kahle. Uthi ngokuhlala umuntu nje usuka emakhaya wasiza eThekwini ezoyizamela. Ama specialties akhe kahle ukwazi ukupenda umapendane, kodwa ngesimo sokuthi umsebenzi wokupenda uqhamuka ngaleso sikhathi lapha nalapha
so wagcina ethola umsebenzi enza i-catering. So njengoba benza i-catering nje inkampani yamaNdiya leyo. Inkampani yamaNdiya menza catering amabhodlela amakhulu, nipheka oBriani, nipheka ini yonke into kanjalo. So benza ke imicimbi ke yahlukahlukene ke. So umcimbi omunye ke bawuhambelile unfortunately kube umcimbi womngcwabo. Womunye nje ubaba oyisikhulanyana ngakhona lapha endaweni yase Clear State Munywa phezulu. Lapha phezulu nje impela mongathi ukudla ukuthi angifuni ukuchaza ngize ngibe specific ukuthi ikuphi lapho because lolu daba nginalo knowledge yalo futhi ngiyalazi kodwa kwakuyinto nathi esasingayithathi ngokuthi ingaze ifike la esifike khona ngale ndlela esifike nganhlanhla leyo lo muntu okuyena engikhuluma nawo yena mnini wesigameko owayekhona kwenza yonke lento. So ingakho ubona ngazi nama location ukuthi yenze yakuphi kanjani. So umfowethu behambela i-catering ngiyo emngcwabeni lo wababa lo isikhulu lesi. Kwenza umcimbi kwenziwe into zakhona ke lezi ezahlukahlukene. Uthi the time ngoba phela angithi manenze i-catering niyapheka nilinde nibeka amatende yonke lento leyo. Nilinde phela umcimbi uphele behambe ke abantu bemangcwabeni bebuye kwenziwe yonke process enziwayo kanjalo. But uthi khona it wasn't kanjalo. There was a process abayenza yamaNdiya yokuthi mabezombeka ubaba lo baqala bambeka esitulweni wayengeke wamkhipha eboxini bambeka esitulweni then bamgcoba with a few izinto nje lezi zama liquids athize and they rubbed him ngococonut. It was specific ngococonut. Bamrabha ngococonut and then lo coconut loyo bawubeka lapha I think umsamo lo because amaNdiya ajwayele ukubeka izinto lapha ngaphandle nama statues lawa abakholela kuwo noma abathandaza kuwo kwabekwa lapho ama fruit and all of lento kanjalo. So kuthiwa mase kwenziwa wonke lokhu bathi mase beqeda umsebenzi lo awuwona bawuzele kwase kuthathwa izinto leziya okuyizona beyibekwa kuloya msamo baphiwa zona njengabantu abahlala kuphi eMjondolo ezikuthiwa banyophi ingane kanjalo. So hayibamukela because now Brian lo sale emabhodweni nento kanjalo it's usually vele ukuthi kwi-catering nihambe nakho lokho enisuke kusalile if ukuthi ibhoza yena umuntu nje okhululekile angafuni ukuchitha ukudla nihamba nakho vele. So nalapho it was that kind of situation ukuthi kuthiwa hambani ke nalokho nophi ingane idlana amafruit khulekani kanje. Uthi most of ama fruits kodwa ashiwa lapha because mostly vele yasala kodwa ococonut nani izinto lezi ebeyibekwa lapha banikezwa zona bazidla. So bathe besahleli kusadliwa khona lokho abanikezwe khona kufike umfana wakhona la ekhaya. I think umfana kufanele ngabe uthatha over umsebenzi kaBaba as a businessman mhlambe ke uthatha kahle ifa lika baba wakhe. So makufika lo baba lo mfana lo uthi umfowethu wabacela wathi udinga abantu abazomenzela umsebenzi around the yard esince bekubhizi kunezinto ezenziwayo kanjalo. Kodwa wathi kakhulukazi ufuna abantu abazompendela inside endlini because I don't know noma usiko noma yini ukuthi makukhona umuntu ongahambile emhlabeni kurenewe izinto egcekeni to show noma mhlawumbe kwakuyena umfana mhlawumbe othanda ukuthi mhlawumbe upenda uthanda ubaba wakhe ufuna ukushintsha kube khona wakhe manje. So I wathi mina ngiyakwazi ukupenda engangasebenza emapendini kanjalo. So they were chosen as bewubathathu bebe u3 kwathi okay buyani ngosuku oluthize nizokwenza ke i-painting yangaphakathi nangaphandle. I think angazi noma ngaphandle but mostly ngaphakathi. So nangempela ke umsebenzi bewamukele bekujabulela ukuthi hawu sithe sifika sathola enye ithenda futhi sifikile khona. Kusha usuku lokupenda ke ukuthi befike emsebenzini bezokwenza lo msebenzi ke manje wepainting. Nangempela bafika abafowethu bathi kwathiwa bafica usebenza khona not umndeni wonke. Wathi lo wakhonjwa wathiwa bendani ke banikezwa onke amathuluzi bayiqala ipainting banikeza imbala bashawa first coat yonke lento kanjalo. Kwase kungenwa ngaphakathi wasefikile ke umfana lo umfana lo wababa okuyena ke wathi ke akungenwe ngaphakathi ke manje kwenziwe ipainting ngaphakathi basha amakamera kodwa wathi khona afuna ukuba khona yena mase bezolenza and they were pointed to ikamera elithize kwathiwa ilona leli uthi umfowethu kwavulwa lesicapha lesa mawevula lesicapha kwathiwa lesicapha lesi maningena kule ndlu nizoyipenda
niyangena niyavala, aniphumi until niqede ukupenda, anivuli isicapha until niqede ukupenda. Wahamba lo baba lo, umfana wababa lo. Bangena abafowethu ngaphakathi bathi siyiqala ipainting. Uthi umfowethu ayinawindi le ndlu oqala. 2 kukhaviwe izinto lezi ezikhona eziyifurniture engatheni nakhona, and then they have this lento lapha nendawo nayo futhi ekhaviwe ngoplastic. They thought mhlawumbe ukuthi ayingangcoli izinto into kanjalo. Phakathi uthi umfowethu there was this stinky smell sweet. Have you heard usweet? Kodwa manje ongathi kunephunga la sweet nje elikhona endlini. And then baqala benza ipainting. Mabeyenza ipainting le yabo benze upendeke lo ngaphakathi awufani nasemnyango. Wangaphakathi kufanele uqine, fanele ustick. So I think they are using upende lo ohilayo uma uphefumula, uphefumula. So ngesimo kwathiwa bengavuli lapha yana baqala baba nalo ukuthi yabona kuyahaya manje emphinjweni, but they tried ukuthi bekwazi ukuthi umsebenzi boqede. Uthi umngane wakhe lo yedwa athi ufuna ukubona ukuthi yini le enokuswidi embozwe la kuleli room. Bekhuzane ngoba bathathu la endlini. Bakhuzane ethi lo somboza vele akekho umuntu okhona, akho camera la, yindlu nje le. Uthi umfowethu wadonsa uplastic lo engibozwe ngawo. Uthi wabona into angakaze ayibone empilweni yakhe. Wafica njoba ngihleli kanje esitulweni, wafica nje istatue ehleli njoba ngihleli. Uthi lesi statue uyasibona ukuthi uloya baba wala ekhaya, and uthi uyadripha this juicy thing le ekuyena shuthi abamgcoba ngayo ukuze mhlawumbe ba-preserve umzimba or something. Uthi uconsa lento le umzimba wonke, it's like ngathi ugcotshwe ngoju, and iphunga lawo lusweet ngalendlela, so mixed nale nama chemicals upende, it's just made iphunga athi namanje usalizwa mezwa into engathi usweet noma isixavathi noma iyini noma kuvele kubuye laphunga lela. Uthi bathuka isimanga bashawa enzulwane bahlala phansi. Bamboza and wonke umuntu wathi lento ngesiphinde sikhulume ngayo. Bathi mabeqeda ukwenza leyo painting leya leyo ndlu leyo, baphuma bashawa umoya emnyango. Mabeshawa umoya emnyango wabuya umfana lo isikhulu lesi sakhona la ekhaya. Uthi wasinikeza kunala makhekhe enziwa kakhulu ngodiwali awamandiya. Uthi sanikezwa lawo makhekhe lawo. Kodwa ayesweet ngalendlela, and kunalela phunga futhi leli lokho lila kubona lalapha phezulu kuleyandla ehlangene ama chemicals nojulo lolugcotshwe ubaba loya. Uthi wathi mebeyidla lento bagcina nje beyidla bonke, balala ngathi bathamela umthunzi basaphumule. Emva kwalokho akekho okhumbula ukuthi kwenzakalani. Uthi this is where istory eshintsha khona ngempela. Umfolo waye inyembezi zayigcwela amehlo mayengichazela ukuthi kahle kahle kwenzakalani ke after lokho. Uthi mayevuka uvuka usesakeni, isaka leli elingathi lempuphu o50 kg. I think anobhangqiwe noma ufake ekhanda kuphela ukuthi bengaboni bakuphi. Uthi I could see through inet le, kodwa not clearly ukuthi kwenzakalani, but uzwile ukuthi usevenini la ekhona. Izandla zingemumva emhlane. Uyeza ukuthi kahle kahle uboshiwe naye seinyaweni. Kunabantu abakhulumayo ababandiya bakhuluma, kodwa ingathi kukhona ongaphandle osephumile ohamba nabo nje bebathathu nje. Oyedwa kuthiwa kasekho kulabantu, sebebabili nje basebela. Owesithathu kuthiwa kasekho, akamazi usale kuphi. So uthi mayembulwa leli saka elivenini, umfowabo lo umfowethu lo abahamba naye uthi bamqembise ngaphezulu. Angazi noma wayesele ngetrunk noma wayesele ngani ngezansi, kodwa ngaphezulu nje ukumulile. Bamgcobe ngale yanto leya abayibona lapha noma something similar to le ababeyibone khona lapha. Uthi the way ababemgcobe ngakhona
and ke yena ngokwakhe akacabanga ukuthi mhlambe kunento ethiza abayenzayo kunombayo umgodi lapha eceleni moyazi Sydney kunamadamu amakhulu eSydney amabili kunedamu elikhulu elilapha ngaku enibani mobuya eThekwini elilapho nje mase kuba khona eliphambili mawubheka khona lapha ngase ngomgwaqo lo moshona le ungathi uyakhona ngasemjondo lokunelihlaza tshwele lapha phakathi nendawo elingathi kwakuyimayi yamakumbi wamatshe okushona phansi bathi siseceleni kwendawo ecishe ifana naleyo yize ngeke ngithi ikhona ngoba lolu daba kahle kahle sivimbela abantu ukuthi bekhona so uthi lo muntu kwakuyidamu elinjalo kumbiwa lesihlabathi esila singathi esomfula kodwa manje esihlangana lamatshe lawa ngaphela ulwa ilokhu ilalisha khona udamu leli embe lo mfundo kuyambiwa la ephume lo uyamazi lo ombayo ugarden boy wakhona eJardini leli ababeyosebenza kulona so uthi maqedwe ukwembiwa lapha ya kuthathwe izikhwama ziphoswe phakathi makuphoswe izikhwama uthi izikhwama zemali ziphoswe kulomgodi uthi ziphoswe kulomgodi uyabuka yena lo olapha usebekiwe into la ukuthi engamemezi and uboshwe ngemumva kanje kuphoswe lamasaka lawa kulomgodi kahle kahle la mangichazela nje mbukeli ngoqhubeka nodaba lesiyana isithwale saziwayo vele samandiya lesi esenziwa lapha iprocess lenziwa lapha kodwa ngeke ngene kusona manje until ngiyiqeda udaba bese ngiyakuthola ukuthi isithwale kahle esivelaphi ngoba ngiyasazi futhi siyaziwa siuhlelo ukuthi nawe mbukele ekhaya uyayazi le ndaba ukuthi mhlawumbe uyazi ngenye indlela le process engikhuluma ngayo noma lesi sithwale engikhuluma ngaso mabe phosa uthi umfowethu bephosa lamasaka lawo kulwamgodi ebekwe ke lapha ke kuyashunqiswa kunento abayikhulumayo ke abangazizwa bona kunomunye ongathi usaka Messiah like noma angazi babizwa ngani labantu aba ngohlobo lamandiya kodwa shuthi kahle kahle angithi abathakathi noma izangoma zakhona into enjalo uthi lo mfowethu umngane wakhe lo wayesebenza naye bamnquma embuka bamnquma nje embuka uthi waqala kahle kahle ngolimi mesho uthi nje kwaqalwa ngolimi ulimi lakhe lathi mase likhishwa uthi ngangiqala ukubona into ezihluka nje ephila lo muntu lo base bembeka isandla la phezulu kwekhanda base belihlanganisa nolimi mase bamshaya isipikili esisikhulu nje impela lezi ipikili lezi engathi ongazi noma obani inji nabangaka uthi waseshawa ngaleso sipikili leso kuhlanganiswa isandla sakhe nolimu lakhe mase kwashawa ekhanda phezulu esaphila kwamande ke bamnquma mabemnquma lo muntu bemnqume lo muntu mase bephosa ikhanda nomzimba wakhe kulo yamgodi lo yaya okufaka khona le mali uthi umfowethu indlela wayengasakwazi ngisho ucabanga wayese indlela ayithuwe ngayo it was overwhelming ngalendlela ukuthi wayengazi nokuthi kwayena yini angayenza shuthi nawe wabona this is the fate nami engibekele yona makuthiwa ngiyakhishwa kule feni wakhishwa wabekwa phansi naye wagcotshwa ngalento ke le naye ke ayibona egcotshwe umngane wakhe uthi le time bemphosa lo yakukhona lo mfana lo owalapha engadini edonsa le mali naye lo bengena kulomgodi umgodi wakhiwe ukubona mawufuna inhlabathi le kuthiwa ukho inhlabathi mhlambe endaweni eneplaster sand bese kuthiwa sifuna le phakathi wakhe lento engathi umhophu ngathi uyangena phakathi uthi kwakuyinto ecishifana leyo bamdonsele ke lo mfowethu lo osenqunyiwe nesandla sakhe la phezulu efakwe lapha yana engene lo Messiah wakhona noma lo mthandazo noma nomthakazi noma inyanga noma yini eyokwenza lezi zinto abazenzayo ke lapha phakathi kulwamgede nale yamali enzelwe yona noma abekelwe yona lapha uthiwa yena ngokwami ngase ngithi nami ngiyalandela yena ke wanikezwa ke izinto lezi wanikezwa wagcotshwa ngegazi lo limi lalo yamuntu loya kwathiwa akalikhothe igazi leli eliphume kulolu limi lalo yamuntu uthi ngase ngiqhaqhazela sengithandaze ngayeka ngathi shuthi kahle kahle ngiyaphela la uthi igazi lomuntu ngiyalazi ngisho ukuzwakala kwalo emlomeni ukuthi into eyigazi nje akasasidla isibindi
akayidle indlela lo muntu aseyiyona ngento yabamenza bona la abantu labana bamgcobisa leli gazi ulimini ke naye ukuthi aligcobe naye uthi ke base bemsukumisa base bemqaqa ngazi ukuthi kwakhona iprocess abayenzayo kuyena ngazi noma bamgcaba noma uthi nje wayesedungeka ikhanda akazi kwakwenziwani kuyena kodwa akwazi kahle wadedelwa emva kwesikhathi esebemfaka emotweni le van labamba ngayo badilika naye bahamba kwasala lo muntu owenza iprocess lapha yana lo ngathi uyena owenza lento abayenzayo wahamba wathi mase kufikwa ngasemgaqweni othize ngakhona makuphunywa nje ku driveway lapha sema-trucking bamdedela lapho uthi ngabaleka nginjalo ngiboshiwe ngigcotshiwe lento ngigcwele igazi ngisebusweni ebaleka ethi uphunyukile kahle kahle uthi nje ngangiphunyukile lapha wabaleka wayongena endaweni leya emjondolo lapha ahlala ngakhona uthi ufowethu bangayikhuluma lento kokuqala kwayinto nje engathi umuntu ongathi uyagula ekhanda uthi ngiqale ngigule ngesikhathi nje engathi ikhanda angikho kahle uthi iking ngahlala izinsuku ezintathu before ngaqala ngakhuluma ngandaba and indlela ngakhuluma ngayo akekho umuntu oyemuzwa ukuthi lento ayisho ukuthini noma akekho umuntu oyibeliever lento ayisho ukuthi ngabe iqiniso ngempela na kwazi ukuthi lo muntu hayi mhlawumbe uhambile waye emakhaya mhlawumbe hayi ubika phela labo abantu abawuthiwa yana bemsebenzini ukuthi kahle kahle kwenzakalani kubona uthi akekho umuntu wayemkhola ukuthi kahle kahle kwenzakalani kodwa uthena mase kuhamba isikhathi ebe namaphupho walento ilokhu imhlupha lento kungathi kunento ezikhuluma endlebeni zakhe konke lokho kodwa uthi wayiphathi indaba yokuthi sasikuphi senzani kuumgodi othize osendaweni ethize kanje uthi wezwa lawo mazwi la wazowakhuluma kuwena ngalowo mgodi ngakusasa ngisho kuthiwa nimtshelanga ukuthi niyakhona nizothatha imithwalo noma nithatha izipi nani nithatha izikhwama nithi niyolanda imali nizoya kuloya mgodi loya uthi waya kuloya mgodi anisabuyi inkinga lento uthi yena akayinaki ukuthi ngayikhuluma indaba yomgodi ngisho kuthiwa ngisematshwaleni ngisho kuthiwa ngisekhaya ngitshela ubhodi ngisho kuthiwa ngikuphi uyohamba ngeenyawo eziyofika kuloya mgodi eyongena efonele amali emva kwalokho akabuyi ngithi usho kanye uthi yabona ngingakutshela yonke into ngaloya mgodi mase lento yishilo ukuthi tshela lo muntu ngaloya mgodi uzokhuluma ngawo usho ukuthi yazi mfowethu kunomgodi esaye sakubona okanje kanje uthi uyohamba ngakusasa noma khona lapho noma ebusuku uphuma futhi ungamtshelile futhi akubonanga engathi uyambalekela ngathi umfihlele ukuthi emgodini mawuhamba uthi awubuyi uthi leyanto iyayikhombela yona esixukwini ukuthi hambe yohlebela lo yasisi ngalo yamgodi walapha umchazela uzokulalela ungamtshela ukuthi akaye kodwa ufuna umtshele uthi once wakhuluma ngawo lo yamgodi uyoyo umuntu egijima eyalapha kulo mgodi endakasabuyi akekho obuyayo akekho othwa ubona ngaphandle kwakhe kuphela mekhulume ngawo wonke umuntu obuya lapha yana uye kuphela wabuya kulo mgodi so mbukelo weTV1 the reason why ngimbuza lelo daba ngithi yini ke manje othi wena ufuna sikusize ngayo noma yini le ofuna ukuyitshela abantu baseningizimu Afrika ngezithwalo ecishe ifinalise ngoba sikhona isithwalo ezinjiya siyazazi kakhulu ziyashiwa emahlathini ziyashiwa emgedeni ziyashiwa emfuleni ziyashiwa yonke indawo kodwa lesi senziwa kuyena ubungozi baso ukuthi bamfaka ulimi laloya muntu owagadiswa leyamali ukuze yena once wayibeka indaba kumuntu thanda uthandi uzoya kulo mgodi endawubuyi and uthi ukuphupha ngisho ebusuku ukuthi usibani ngizomtshela ngalento ngisho kuthiwa akasathandi kodwa uyothi mayefika phambi kwakhe umuntu efikele iphumela lona ulimi likhuluma ndoda kunomgodo kanje ngake ngaba nenkinga kanje once wayikhuluma kumuntu umuntu automatically lento yangena ekhanda yaklikha kuyena yambamba engavuka ngisho ngo1 ehambe emfuleni noma ehambe lapha edamini eyongena kulo mgodi engabuyi futhi
So mbukeli njengoba ngishilo ukuthi mangikulethela udaba olunje kusuke kukhona inkinga umuntu emhluphayo. Lo muntu unezilwane ezimhluphayo, ezimlwisayo, ezimfosayo ukuthi ehambise abantu emgodini ngokungathani noma ngaye kodwa ngendlela ezisuke zimhlupha ngayo. Ugcina emtshela umuntu ukuthi ngicela mfethu ukuchazela ngalolu daba olukanje. Uthi ngayibona mhlawumbe sekuhamba umuntu wesi-15 lento ukuthi why wonke umuntu engemtshela ngalo mgodi ehambe lapha. Why lento zingikhombisa umuntu ezithi angikhulume ngalo mgodi kubo mase beyahamba beyalapha. Uthi ngabona lapho ukuthi leli agazi angifaka lona emlomeni, lo liyanime labekwa ekhanda laliyansizwa, yilo leli noma uye osuke ekutshela ulimi lisuke inkulumo yakhe isuke ihamba naliya moya yalo ukuthi lo muntu uzohlanya ekhanda edungeke ehambe ufuna le mali engabuyi. So the reason why likhomba lona lifuna lezo inhlanhla noma lifuna abantu abathize abaspecific ukuthi nina wena nawe hambane kulo mgodi. So linzima mbukeli wenseso TV1 lolu daba ngoba lifuna umuntu onamandla kakhulu ozosiza lensizwe ukuthi ingenza kanjani ukuthi lezi zilwane zisuke kuyo, ngoba uthi usezamile ukuzibulala. Uthi akuvumi ngisho ngathiwa intambo uyayibona uthi ngamane equleke nokuthi egibele ezilengise. Leyanto imbambe ngalendlela ukuthi kuhlanganiswe igazi lakhe nento yalapha kule ndawo, and leyanto ababedliswa yona lapha emathuneni phezulu noma lapha ekhaya la kwangcwatshwa khona ihlanganisiwe lento okuyiprocess eyodwa. Yonke leyanto uthi kuhlanganiswe izinsila zaloya muntu owashona zizothathwa ifakwe kubo njengoba bedliswa lezi zinto abayidlala phana ekhaya emsebenzini, kuphinde kuzohlanganiswa naloya muntu wafakwa lapha lesasithwalo kahle kusawumcebo obekiwe investment leya. Isebenza kanjalo sasithwalo yamali iyolanda umnini wayo mhla sekufanele ukuthi ayilande, kodwa yohlezi bekiwe lapha ilokhu igado yilezi izinto ezilokhu ingena ithathwa abantu abangenayo bethathwa iyofika lapha isizumbulu isithwalo lesana esiyinkinga kakhulu esenziwa amandiya kakhulukazi. So leyanto iyathusa futhi mombona lo muntu uyamdabukela ngoba uthi uyabona mengathiwa manje ithi angitshele wena Nkosi ukuthi yazi njengoba ngixoxa nawe kanje ukube iyona eshilo ngabe usuhambile manje noma uyothi uhamba la siqeda ukukhuluma uhambe ubheka nawe lo mgodi ngeke usadlula ekhaya. Indlela leyanto enamandla ngakhona ayifuni ehlale nabantu abanezinto ezincane abalula emzimbeni ngoba iyayikhombela. So ngiyazi mbukelo wenseso TV1 ukuthi lesi sithwalo ngiyazi khondoda lozoyikhuluma ngaso. Ngizofuna futhi ube khondoda ozokhuluma ngaso ukuthi senziwa kanjani noma sikhishwa kanjani ngoba lo muntu unenkinga yena ukahlahle umuntu othwetshuliwe kahle wathwetshulwa wahlanganiswa naleya mali naloya muntu abamfica ekamerweni owashonayo. So lento isiyingozi ngoba isidonsa kubo bonke, yena nje uthunyiwe ukuthi alande ama-souls ayowafaka kulo mgodi, alanda abantu abafaka kulo mgodi. Wakhuluma ngomlomo wakhe ngawo uyakhona mewukhombile umoya lo kuye nemisilwane sisikuye, wakhuluma futhi kuwena awusekho usuhambile uyakulwa mgodi ukuthwebula ngengxoxo. Indlela esiyingozi ngayo lesasithwala umbukelo wenseso TV1 angazi nokuthi singamsiza ngani lo baba noma lo bhoti lo, kodwa ngizoyishiya nje la kunina ukuthi lolu daba mina lilalela singalibheka ngakuphi noma singalilungisa kanjani, yini indlela noma yini into angayenza ukuze lesi sithwalo siphume kuyo noma lo sithwebulo lesifaka kuyona siphume kuyena. Ngoba lo muntu usamncane futhi unetalent elikhulu, umsebenzi wakhe muhle, uyibhendile izindle sikunene ngiyazazi ngizibonile futhi, kodwa unalento anayo uthi akuswela ngisho eTexini mase ikhombile zikhombile. So umbukelo wenseso TV1 ngiyazi ukuthi kakhulu lo daba and ngizamile ukulisummarize ngendlela engizame ngayo, kodwa bengifisa ukuthi sizame ukumsiza ubhoti lo ngoba lelo daba lokuhlunga kakhulu. Isithwalo lesi esibhlungu kakhulu ngisabe ngisho ukusidalula ngisho nokuthi ngoba uchaze ngayo ngayibona futhi indawo ayichaza ukuthi ikuphi, kodwa indlela esiyingozi ngakhona
lisasigodi noma lwamgodi ngiyasaba ngisho ukudalula ukuthi ukuphi nendawo kodwa yena uthi mase ekhulumile kuwe uyohamba uzowuthola ngisho kuthiwa uwazi ukuphi kodwa uyofika uyongena uyofuna imali awubuyi. So ngizoyishiya kuwena mbukeli kweNtseleso TV1. Ngiyazi ukuthi abanye basafuna ukuthi ngithi ukungena kulesi sithwalo lesi ngigxile kuso kodwa ke i-investment lisasithwalo ngizosikhuluma futhi noma ngizothola udokotela esohlala phansi naye sike siyikhulume le ndaba ngoba ulwazi lukhona liyaziwa futhi la kwaZulu bakhona abakwazi ukusenza bakhona abakwazi abaziyo izitori ezifamiliar nalezi zemali othi mawungena emgodini kubalekele ulokhu ungenile bathi abanye yizipoki abanye bathi yipoliyana abanye bathi izinto ezithize ezifakiwe eziyilwane ezigadile leyamali ezikwenza wena udobeke ugcina nawe usala khona uyigade futhi nawe ube yisecurity lomcebo womuntu oyowulanda mhla sekufika isikhathi sokuthi ezowuthatha. So mbukelo weNtseleso TV1 ngiyazi ukuthi ke nizongena kulolu daba nizozama futhi ukuthi sixazulule simnikeze umfethu umhlahlandlela ukuthi yini angayenza ukuze lo daba lakhe lugcina lisizakala noma ke at least ebe neclarity ukuthi lento anayo ingaphuma kanjani ingakhishwa ubani. So mbukelo weNtseleso TV1 ngiyabonga kakhulu ukuthi ke sililalela udaba la mfowethu. Ngiyacela subscribeeni sishare le video siphinde futhi ke senze sure ukuthi ke siyayilalela futhi ezinye inhlelo zeNtseleso TV1. Siyabonga kakhulu ngesupport yakho. Ngiyacela comment senze sure ukuthi siyafonela mina just to confirm ngodaba lakhe. Ngiyacela kakhulu kwabantu abazokhomenta singakhomenti ngento esingakhulumi ngayo kwivideo. Ngicela sikhomente ngento okuyiyona esikhuluma ngayo kwivideo ukuze sikwazi ukuthi sikwazi nathi ukuthi sikwazi uthola usizo nomuntu engaboni notification ethi uyothola usizo kanti ukhuluma ngenye into akakhulume ngento esikhuluma ngayo kwivideo. Until ivideo elandelayo siyabonga.